Phela lezi inyoka isasekhona namanje. Uma ngabe uzoba umuntu ophila nje ngokukhomplayina uhlala ukukhala, okusho ukuthi lokukhomplayina kuvula imbobo and imbobo embi isitha sibe sesikwazi ukuthi sizo attack. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, sibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Mhlambe nje aqala ukuhlana nale channel ngizothi ungashintshi, ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu. Akukho kunye, ezimnandi lezi indaba, siyakhana siyakhuthazana. Akekho waziyo, sisizwa nje ngumoya ongcwele kukho konke, futhi akekho ngcono, umoya ongcwele nje osisiza kukho konke, nguNkulunkulu ongcono. Thina sizitsha nje ubaba wethu ayisebenzisayo. Ngibonge nje bazalwane ngokuthi niyawukhulisa lo msebenzi ngokusubscribe, ngokulike, ngama-comments amahle kakhulu, siyabonga nje. Sibonge futhi kuma-channel members, siyanibonga nje enikwenzayo kukhulu. Ngelinye lamalanga inkosi impela nje kukhona eyonenzela kona. Khona lokho enokubona ngelinye lamalanga, umvuzo walokho enikwenzayo, including nabo bonke nje abasupporta ngazo zonke indlela ezahlukene, not only ama-channel members, bonke abasupporta ngendlela ezahlukene, ngemikhuleko, ngakho konke nje okuhle enikwenzayo, nabanye abade beqhamuka ngeminikelo. Siyabonga nje bazalwane, inkosi inibusise nonke. Namhlanje ke saqhubeka nje kuyo le ndaba ethi umbuso wezulu ususondela. Ke siqale sifunde la kuMatthew chapter 4 verse 17, la khona lithi lelizwi leli, from that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. Kusukela ngaleso sikhathi uJesu waqala washumayela ngesikhathi esifanele. Then kusukela ngaleso sikhathi waqala washumayela. Uma ngabe shumayela wathi masiphenduke, abantu mabaphenduke, ethi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Okusho ukuthi lo mbuso wezulu olalo ngayo ukuthi ubungekho, ngoba uthi ususondele. Akakhulumi ngento ezoqala ukuba khona, kusho ukuthi ubusekudeni nabantu. And then ke manje mase kufika uJesu Kristu usuyasondela ke manje, usuzosondela ebantwini. Kodwa ke manje uthi uJesu Kristu la abantu mabaphenduke, okusho ukuthi ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele embusweni wezulu noma singene embusweni wezulu, kubiza umuntu ukuthi makaphenduke, makarepente. Ukurepenta kusho ukuphenduka, kusho ukulahla nje konke. Last week ngeke ngakhuluma nje ngathi ukungena kakhulu kubantwana bakwaIsrayeli beyi-example ukuthi wathi uNkulunkulu mangabe esezobakhipha eGibhithe ezweni lobugqila, njengoba nathi esikhipha nje malanga wonke, uma ngabe lokho eshumayela nje ethi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondela, ingoba ufuna ukuzokhipha abantu ezweni lobugqila, izwe lokona ke izwe lobugqila. Umuntu nje ophile esonweni ngempela usuke egqilazekile lowo muntu, and kobiza nje ukuthi uNkulunkulu kube uyena futhi omsizayo. Uyabakhipha abantwana baseGibhithe, bakwa-Israyeli eGibhithe, babegqilazekile lapho, kwakungekho mnandi. Ingakho ngithi nje umuntu osebugqilini besono akukho mnandi, kubi, kubuhlungu. Nabo kwakukubi, kwakubuhlungu lapha babekhona, babekhala malanga wonke. uNkulunkulu wagcina sebakhiphileke ezweni laseGibhithe, wabathembisa ukuthi nginisa ke manje ezweni lesethembiso engathembisa okhokho benu, izwe loju nobisi. Okusho ukuthi lapha eniya khona kukukhala, kodwa nophila kahle nikhonza uNkulunkulu. Ngempela futhi wabakhipha. Ngikhulumile ke nje last ngaze ngafika la khona bengazi, bexakekile ukuthi kumele benze njani. Wathi uNkulunkulu mababamba ukuthula, bathembe nje yena kuphela. Ngempela futhi banza kanjalo, bakubamba ukuthula, babheka kuNkulunkulu, and uNkulunkulu wabalwela olwandle olubomvu. Into ke yenzeka ukuthi after sekudlulile ulwandle olubomvu, abazange same time base befika eKhenani. Kwaba yijeni ukufika eKhenani, kwabathatha iminyaka, siyazi ke thina ukuthi kwabathatha iminyaka ewu-40
ukuze bakwazi ukuthi bagcine befikile 40 years yonke bephume Egypt beKenani, iminyaka leminingi kakhulu besendleleni nje behamba, ngoba la endleleni uNkulunkulu wayehamba ehlunga, wayehamba efuna ukuthi kuyongena eKenana okuyibona okufanele, abakufanele ukuthi bangene eKenana. And umuntu ungena kanjani? Bangena nabo ngongani? Ngokukholwa nje kuNkulunkulu yena yedwa kuphela. Ngoba uma ngabe bakhipha lapha eGibhithe, wabakhipha kwizwe elalinonkulunkulu abaningi, wabakhipha kwizwe elalenza konke, kodwa manje wasethi-ke manje nobashiya bonke laba abanye onkulunkulu, bese-ke nihamba nikhonze mina njengoba nguNkulunkulu nginikhiphe eGibhithe, ngohamba nani nize niyofika eKenana, nikhonze mina ngedwa. Kuningi-ke abahamba bakwenza endleleni, ngoba zikhona iy'khathi la khona uma ngabe uwumuntu ukuthi uma uthi uyabheka uhlangane mhlampe nezimo ey'thile, uthi uyakhala kuNkulunkulu uzwe ngathi akaphenduli, ubone ngazathi uNkulunkulu akasekho. Nabo kwaba ney'khathi la okwake kwahamba khona nje uMoses ekhuphukela entabeni, kwathatha isikhathi ukuthi abuye. Hayi baze babona ukuthi kusho ukuthi vele nje le ndaba kaMoses ayisekho, kungani engasabuyi. Base bekhuluma no-Aaron ukuthi hey Aaron, manje kwabuya ini kubona? Kwabuya ukuthi ngesikhathi beseGibhithe bevele bekhonza onkulunkulu. Sekuyabuya manje ukuthi hayi nalo Moses obethi usiseKenani indaba yakhe ayikho, bakhumbula labo onkulunkulu. And mabekhumbula labo onkulunkulu base bethi sokunikeza lonke igolide lethu, wena usikhandele nje ithole legolide esizoliweshipha silikhonze. Baningi abantu okuthi uma ngabe bebhekane nezimo ezithile, besindisiwe abantu bemamkelile uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi, kuthi uma ngabe bebhekana nezimo ezithile ezinzima, umuntu akhumbule ukuthi yebo khona ngakhishwa inkosi uJesu Kristu engikhipha kulabo onkulunkulu ebengibakhonza, mhlawumbe onkulunkulu bamadlozi, mhlawumbe onkulunkulu baningi nje, onkulunkulu abakhonzwa abantu, kuningi okwenzwa abantu. Futhi siyazi ukuthi mase sesikuJesu Kristu silahla konke bese sikhonza lo nkulunkulu oyedwa. Nabo babehamba nonkulunkulu oyedwa, but ngenxa yezimo endleleni bayithola sebekhonza abanye onkulunkulu, bekhanda amathole egolide. Nathi kwisikhathi sethu samanje thina ngeke size silikhande ithole legolide ngoba simazi loyo nkulunkulu, kodwa khona labo onkulunkulu thina esibaziyo, njengoba ngenza nje example, mhlawumbe onkulunkulu bamadlozi, mhlawumbe bemithi, khona lezi zinto lezi ebesiyithembile before sizosindiswa. Bese kuthi mase sesikule jeni yensindiso, le jeni lena nathi thina-ke kasiye eKenana, kodwa uJesu Kristu sibizela kumbuso wezulu. Ingakho ethi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Kusho ukuthi kukhona okufanele bangene embusweni wezulu, but nakhona ukungena lapha embusweni wezulu kubiza-ke manje ukuthi la endleleni, ngoba abanye bangasheshe bafike embusweni wezulu, abanye kobathatha isikhathi. La endleleni-ke manje mhlampe uyohamba uhlangabezane nezimo ezobiza, ezizokuthesta ngempela ukuthi ngempela uyamkholwa yini uNkulunkulu. Uthi yakhuluma kuyena ubone ngathi kuthulile, kufanele nangalesa sikhathi engazathi uMoses wayekhuphukela entabeni phindanga, ngazathi angeke asabuya, kanti wayebuya uMoses. Nawe ungabhekana nesimo uthi yakhala, uthi uyangapha nangapha, ubone ngathi usiza ulitholi, kuze kube sengazathi ngeke uzuze uphinda ulithole usizo. Qaphela kungaweli kulabo onkulunkulu obukade bakhonza before. Abantu abaningi-ke abamakholwa amaKristu asindisiwe, into eyenza ukuthi bangakwazanga ukufinyelela embusweni wezulu ngoba uJesu Kristu wafika emhlabeni washumayela nje ivangeli elilodwa, ivangeli lombuso wezulu. But manje nakhona embusweni wezulu awungeni nje uthwele, kufanele ulahle konke. That's why ethi we must repent. Kusho ukuthi ukurepenta kahle kahle kusho ukuthi lahla-ke, lahla nje konke okunye, shiya bonke abanye onkulunkulu, zonke ezinye izinto. Angeke ungene lapha embusweni nazo zonke lezi ezinye izinto. Sekobiza-ke manje ukuthi uma ubhekana nenkinga, ikubize le nkinga ukuthi kufanele uthi nje uJesu Kristu inkosi, uthembe yena,
ubambelele kuye noma ngabe kunzima kangakanani, noma ngabe usuyabona ukuthi la usukhona phela uyafa ngempela, futhi noma kungaze kuthiwe-ke mhlampe uyafa, kungcono nje ngoba wena ukholwa kuJesu Kristu. Mawufa uyothola ukuphila kuyingona phakade. But-ke ngoba sikhonza uNkulunkulu osilwelayo ezimweni, noma ngabe zinzima kangakanani, ngeke asiyekelele sife emweni. Kuphela nje ukuthi lezo zimo lezo zizochecka ukuthi simkholwa kangakanani, simandla kangakanani kuyena. Nathi asifanini nabantwana bakwa-Israyeli abahamba endleleni bakhonza abanye onkulunkulu. Siyalazi ulaka likaNkulunkulu olwabehlela ngenxa yokukhonza izithombe, ukuthi abaningi ngenxa yokwenza kanjalo lasho nezi ukuthi basala endleleni, abakwazanga ukufika ezweni lesethembiso. Abaningi even na today noma bengeke bafe lokho ukuthi bayafa, basangaphila iminyaka ethile, kodwa bayiphile le minyaka bengazange bayi-experience le ndaba yombuso kaNkulunkulu. Yini indaba? Ingenxa yokuthi sithi simkhonza uNkulunkulu, simkhonze sithwele ezinye izinto okumele ngabe sayilahla endleleni. Bathi uma ngabe bekhishwa kule lazwe leliyana laseGibhithe, uNkulunkulu wababekela imithetho kwakufanele bahambe ngayo ukuze beyokwazi ukuthi bangene eKhenana. And nathi ngokunjalo sibekelwe imithetho kufanele ukuthi masihambe ngayo ukuze sokwazi ukuthi singene kulombuso wezulu akhuluma ngawo, lo athi uJesu Kristu usondele. Yiphi-ke le mithetho noma le migomo noma le mbandela? Ake siyithole nje ezwini, kube yizwi eliyikhulumela lona ukuthi kuphi lokhu uNkulunkulu akubhekile kuthina okufanele ukuthi masikwenze. Okusobala ukuthi uma uyibheka kahle indaba yabantwana bakwa-Israyeli bekhishwe eGibhithe beye eKhenana, uNkulunkulu wayebakhipha boyizoni, but la endleleni wayebalungisisa ukuthi mababe ngcwele ukuze beyokwazi ukungena eKhenana, ezweni lesethembiso. Kusho ukuthi lelazwe lela kwakufanele kungene abangcwele kulona. Ngokufanayo even nakuthina njengoba ekhuluma ngombuso, thina siye eKhenana, thina uNkulunkulu usibekela umbuso wezulu osusondele, and siwuqala la emhlabeni lombuso, asizukuqala ngale kwethuna, siwuqala la emhlabeni kuye-ke even nangale kwethuna sesiyophila khona ingona phakade. But siqala nini? Silokhu sila emhlabeni. Nabo ngokunjalo kwakufanele ukuthi ukuze bekwazi ukuphila lobu bungcwele obufunwa uNkulunkulu, wababekela imigomo. Nathi khona lobu bungcwele obufunwa uNkulunkulu usibekeleke imithetho yakhe uNkulunkulu, impela yona ikhona. Ake sibheke nje izwi 1 Corinthians, ngeke ngihlale kulama verse but ngizowafunda. Chapter 10 1 Corinthians, uverse 1 wakhona lithi, moreover brethren, I do not want you to be unaware that all our fathers were under the cloud, all passed through the sea. Bonke babehamba bengaphansi kwefu, futhi bonke okhokho bethu, ngoba bawokhokho bethu labantwana bakwa-Israyeli, bonke futhi badlula olwandle olubomvu. Sike sakhuluma ngaleyo ndaba. 2, all were baptized into Moses in the cloud and in the sea. Bonke futhi babhabhadiswa kuMoses kulo ifu nasolwandle. Uma ungakubhekisisa nathi bayi-example bona, and uma ungakubhekisisa nathi masamukela uJesu, bona babebhabhadiselwa kuMoses, thina sibhabhadiselwa kuJesu Kristu. Ngesikhathi bedabula ulwandle olubomvu kwakuyibaptism yabo leyo, ifu leliyana ababehamba ngaphansi kwalo, siyathola ukuthi kwakuyena impela uNkulunkulu ehamba nabo abantwana bakwa-Israyeli. And thina uma samukela uJesu sithi uyinkosi nomsindisi, sibhabhadiselwa kuJesu Kristu. But asiqhubeke nezwe, ithi ku verse 3, all ate the same spiritual food. 4, and all drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Okusho ukuthi uKristu wayevele khona even nakudala ngesikhathi sabantwana bakwa-Israyeli. Ingakho nje uma ngabe uthi alifunda izwi uhamba athi uJesu, uAbraham ngesikhathi ekhona nami ngangikhona, futhi wakuthokozela ukungibona, abazange baze ba-understand. And nabo ngesikhathi bephuza lapha yana edwaleni, uMoses eshaya idwala kuphuma amanzi bephuma, lithi iBhayibheli, that rock that followed them was Christ. KwakunguKristu. Lawa amazwi ababewaphuza lapha, lamanzi lawana that was a spiritual drink, leyamana eyayehla beyidla
That was a spiritual food, and thina our spiritual food nakho izwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi uma ngabe lithi lelizwi kukhona okuthiwa spiritual food. Okusho ukuthi okamoya uyakudinga ukuthi adle ukudla kukamoya. Ukudla lokhu okukamoya. Angithi lemzimba yethu le iyadla. Ukuze lo mzimba lo ukwazi ukuthi uphile, lo mzimba udinga ukudla mhlawumbe breakfast, lunch, supper, depend ukuthi udla kangaki ngelanga, but nje lo mzimba uyakudinga ukuthi umuntu makadle. Futhi lo mzimba uyakudinga ukuthi umuntu aphuze amanzi. Lo mzimba ngeke uzophile. Ungavela uwe mangathiwa usadla usawaphuza amanzi, angavele kuphele ngawe. Lithi lelizwi leli likhuluma about spiritual food, liphinde likhuluma about spiritual drink. Okusho ukuthi ngoba phela kulo mzimba lo esiubolekiwe kunomuntu ngaphakathi komzimba. Lo muntu ongaphakathi komzimba umoya. Lo muntu kahle kahle naye uyadla. And iningi labazalwane futhi nje ngikhuluma ngabasindisiwe. Iningi abamnaki lo muntu kamoya lo ngaphakathi. Angikhulumi ngabangasindiswanga vele abanandaba naye. Futhi lo usuke efile kulabo abangasindiswanga, but kulabo sebesindisiwe ngoba the minute uconfessa nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, lo muntu obekade efile ngaphakathi uvela phile, uphiliswa nguJesu Kristu. But manje na-ke ukuze akwazi ukuthi aqhubeke aphile, lo muntu ongaphakathi udla ukudla kukamoya futhi uphuza uphuzo lukamoya. And konke kula ezwini, the minute uziphi isikhathi ulifunda lelizwi leli liwukudla and akudla umzimba. That's why uma uqala nje iBhayibheli uthi alithatha uyalifunda kwabaningi uze umuntu athi ngivele ngikhathale ngiphathe ubuthongo, ingoba vele kusuke kungadli lo mzimba lo. Umzimba nje uma ngabe usufuna ukudla kwawo umzimba, amapapa nama-rice nenyama nakho konke, uyavuka ukhathali uyadla. But mase kuzoya kwezikamoya, umzimba unandaba whether uyakudla kamoya noma kanjani. Ilo muntu ongaphakathi usuke elambile, but umzimba wona ngoba okwala emhlabeni, umzimba siubolekwe la emhlabeni futhi sowushiya, but lo kamoya uphila kwingona phakade. Umzimba awu-understand, awazi lutho. Sekubiza ke wena ukuthi ke manje uziphushe ukuthi idla lokhu kudla kukamoya, ukuze lo ngaphakathi, lo ngumuntu ongaphakathi ezodla lokudla kamoya ngoba naye umoya, ezophuza uphuzo lukamoya ngoba naye umoya. And ke manje uzokwazi ukuthi lo muntu ongaphakathi kule mizimba le aqhubeke ke manje aphile lobu bungcwele noma lokho okufunwa uNkulunkulu ukuze ezokwazi ungena embusweni kaNkulunkulu. Verse 5 lithi, but with most of them God was not well pleased, for their bodies were scattered in the wilderness. Abaningi bakhona uNkulunkulu ayengajabulanga ngabo, and abaningi vele basala lapha yayihlane ngoba babe ngabantu, yebo bakhishwe uNkulunkulu ukuthi baye eKhenani, kodwa babehamba bangamkholwa, babehamba bemdawuda. And abantu abaningi ngempela uNkulunkulu usibizile thina-ke kwisikhathi samanje, usibizele kumbuso oyingona phakade. Abanye ngeke baze bayi-experience le ndaba yombuso oyingona phakade. Ngani na? Ngendaba yokuthi bamkholwa uJesu Kristu, kodwa manje ngenxa yokuthi abakudli lokudla kamoya, lo ngaphakathi naye wagcina sekhathala lo umoya. Maye khathala naye ugcina ke manje engazi kumele aqhubeke ngaluphi uhlobo, ngoba kumele adle ukuze ezohlala ephapheme, kumele adle lokudla okuyizwi likamoya. Right, verse 6, now these things became our examples. Njengoba sifunda njengabantwana baIsrayeli, ngilokhu ngiyilanda indaba yabo ngiyibuyisa ngapha kuthina, ingoba bona babe yi-example for thina, to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted. Nabo bahalela izinto ezimbi okwangafanelanga ukuthi bayihalele. Nathi akumelanga sizihalele zonke izinto lezi ezikhona ezisezweni, asihaleli lutho. Lithi ku verse 7, and do not become idolaters as were some of them. Singayikhonzi even neyithombe, njengoba ngeke ngasho nje ngathi bagcina bethi ayi asikhandele ithole lapho.
base bekhumbula uNkulunkulu babo baseGibhithe ngoba uMoses asazi kwenzakalani ngaye. Lithi masingafani-ke nabo siyithole sesikhonza izithombe, and iBhayibheli malikhuluma ngezithombe ngempela likhuluma ngayo yonke into umuntu ayikholwayo ukuthi iyamuphephisa, iyamsindisa, imgadile, eyisithombe engesiwona uNkulunkulu. Anything umuntu ayithembile kodwa ibingesiwo uNkulunkulu iyisithombe leyo nto leyo. Ngaba wena thina njengoba ngisho thina ngeke size sikhande ithole, aswazi thina amathole egolide, kodwa kukhona uNkulunkulu esibaziyo. Yabona nje yonke lezi zinto lezi zomadlozi izithombe. Abanye bayikhandela izithombe zeintambo abayifaka emizimbeni. Athi umuntu ebekade sindisiwe ngenxa yeinkinga mhlawumbe ahamba abhekana nazo, agcine umuntu esenze njani, agcine sethi ayi akungcono lezi intambo ekade zingigadile before ngisindiswa ke ibuye zizongigada futhi, or ngibuye ngiyifake futhi emzimbeni. Konke lokho nezithombe ke nje ezinye lezi ezibekwe emabondeni abantu ezinabafundisi abathile, konke lokho kuyizithombe kungoNkulunkulu. Lithi lelizwi masingenzi njengabantwana bakwaIsrayeli. So uyabona ukuthi kahle kahle nathi sibekelwe imigomo, sibekelwe imithetho ukuze sikwazi ukuthi singene embusweni wezulu. Khona izinto okufanele sihambe siyilahle, siyishiye futhi for good, singaphinde size sibuyele kuzona, ukuze sokwazi ukuthi singene embusweni wezulu. Silahle konke bekade sikuthembile, wena amanzi mhlambe ngabathandazelo kuthiwe iholy water, konke okuphathekayo siyakulahla, konke okuphathekayo uyedwe simthembile thina ngoNkulunkulu. Lithi maliqhubeka uverse 7, as it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. Mangakuyibhekisise kahle ngempela bavuka badla baphuza baphinde badlala. Nathi mangathi akusibhekisise kahle iningi lethu, hey siyayidla, sakudla ukudla kamoya, sikudle kube mnandi, siphuza uphuzo lukamoya, kodwa futhi siyithole sidlale nje impela nje ebukhoneni bukaNkulunkulu, sibe ngabantu abadlalayo. Verse 8, nor let us commit sexual immorality as some of them did. Uma ulifunda ke nje ngesiZulu malikhuluma about sexual immorality, lithi masingabenzi ubufebe njengoba abanye babo benza ubufebe, ukungayiphathi kahle, ukuhamba ubhabhalala nje umuntu, uhamba ulala. Imithetho lesiyibekelwe ukuze sokwazi ukuthi sikungene embusweni. Lithi masingakwenzi lokho, lithi bayakwenza lokho, asiqhubeke siuqedelele khona sothola ukuthi mangabe bekwenza bona kwenzakalani. Nor let us commit sexual immorality as some of them did, and in one day 23,000 fell. Ngelanga elilodwa kwasala 23,000 eyashona, eyafa ngenxa yani yobufebe. Okusho ukuthi ukuze sikwazi ukungena lapha embusweni wezulu, ubufebe busala ngemuva. Igama leli likhona elisezwini, ubufebe akusiyona inhlamba. Umuntu osuke ehamba ebhabhalala eziphatha kabi, lo muntu usuke enza ubufebe. Lithi masingakwenzi njengoba nakubo bakwenza. 23,000 yasale bafa endleleni, abafika ngeKhenani uNkulunkulu ayekade ebabizela kulona. Nathi kokunjalo kumele senze the very same thing, yokuthi ke thina senze njani singabenzi ubufebe. Bona babenza, thina singabenzi, babe yi-example kuthina ukuthi lokho abakwenza thina singawelike kuleyo trap, siyithole sesihamba sesikwenza. Iyaqhubeka le ndaba le. Nor let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed by serpents. Sabaza abalunywa zinyoka. Kwakuyisizwe sasicomplaina lesiya ngenye indlela. uNkulunkulu bakhiphile uhamba nabo. Every day uhlale ehamba nabo baseKhenana, but babe complaina lokho ukuthi ngendlela ababe complaina ngakhona uNkulunkulu azobayeka badliwa nayizinyoka. Bayi example ukuthi abakwenza singakwenzi. Okusho ukuthi ngempela malithizwi sobamba ukuthula, ngempela sikubamba ukuthula, singacomplaini, sithembe nje uNkulunkulu ukuze singeke siyithole nathi sihambe sidliwa zinyoka endleleni. Phela lezi inyoka isasekhona namanje. Uma ngabe uzoba umuntu ophila nje ngokucomplain, uhlala ukukhala, okusho ukuthi lokukcomplain akuvula imbobo, and imbobo embi isitha sibe sesikwazi ukuthi sizo attack
umuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu axakeke ukuthi kodwa kwenzakale kanjani ngisindisiwe ngiwumntwana kaNkulunkulu, ngimthanda kangaka uNkulunkulu, ngayithola sengihlaseleke ngalolu hlobo. Abanye bahlaseleke ngaleyo ndlela leyo ingoba bathe behamba kahle noNkulunkulu besindisiwe, batholakala beba abantu abacomplainayo, abantu abahlala bebalisa. And ngesikhathi lokho balisa kunembobo ivulayo, and zizongena inyoka, and siyazi inyoka ukuthi sitha, and isitha mase singenela ukuzodlala ngempela sizo attack. Uyithole wena sewuthi angazi ngi-attack like ngihlaseleke kanjani ngalophu uhlobo. Abanye, not everyone, abanye bahlaseleke ngenxa yokucomplaina. But asiqhubeke izwi lona liyikhulumele. Lithi uverse 10, no complain, njengoba lingisho nje, no complain, and some of them also complained and were destroyed by the destroyer. Okusho ukuthi kahle indaba nje yokuthi umzalwane umntana kaNkulunkulu uphile ngokukhala ngokucomplaina. Ingakho lithi izwi sibonge konke, sijabule nje kuphela. Yazi simbonga uNkulunkulu. Ubonga ungenalutho uthi ngiyabonga. Baba ngiyabonga ngivukile ekseni, baba ngiyabonga ngiyaphila, baba ngiyabonga umndeni wami usawugcinile. Baba ngiyabonga ukuthi nalabo abangakasindiswa bazosindiswa. Ubonge mhlawumbe uvuka nezinhlungu, umzimba mhlawumbe uyagula, umzimba ubambekile ngempela. Uthi baba ngiyabonga ukuthi ngivukile, ngiyazizwa izinhlungu khona, kodwa futhi ngiyazi ukuthi wena baba wanginqobela futhi lezi zinhlungu. Futhi lezi zinhlungu nje zimane nje zikhona emzimbeni wami, izinhlungu lezi ngoba wena ungiphe ne-authority over lezi zinhlungu. Ngiyazicasta away ngegama lenkosi uJesu Kristu. Uthi uzixosha lezi zinhlungu, ube ulwa nalezi zinhlungu, ubusho ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa. Ngoba lisho njalo izwi ngiyakholwa ukuthi ngiyaphila. Ubuthi baba ngiyabonga. Uthi baba ngibonga ukuthi wena wanginqobela konke. Singabi abantu abacomplainayo ukuthi silokhu sithi baba kungani nginoshukela, baba kungani nginesifo esithile, kungani nginesifo. Asicomplaini thina. Masicomplaina sivumela isitha badestroywa omubi. And mangabe nathi senza kanjalo, omubi kusho ukuthi simphe indlela yokuthi aqhubeke nje lokho ezenzela kithina. And the more simbonga uNkulunkulu, the more uNkulunkulu esilwela. Ngoba uNkulunkulu ukhumbule uthi we must repent ngoba umbuso wezulu ususondele. The more uNkulunkulu umbonga, umethemba, umworshipper, uhlala kuNkulunkulu, yazi uNkulunkulu ubese qala ekuvulela lo mbuso ukuze uzokwazi ukungena embusweni wakhe, umbuso wezulu lwathi ususondele. Ngoba la embusweni wezulu akunazifo la. Kunokunqoba konke kulombuso. Indlala ayikho, ukuhlupheka kukho. Kunakho konke yonke inhlobo yokunqoba. Njengoba bakhipha eGibhithe baseKhenana kwizwe loju nobisi, nathi usikhipha kwizwe lobugqila lesono, gqilazwa uSathane. Usondeza kuye uNkulunkulu uthi sibe sebukhoneni bakhe. Manje ebukhoneni bakhe kunezinto ezilahlwayo, and manje fanele siyilahle lezi zinto, and the more siyilahla lezi zinto siba ngabangcwele kuyena, and masiba ngabangcwele kuyena, hawu sesaqala nathi ke si-experience le mpilo uNkulunkulu ayefuna ukuthi sizoyiphila la emhlabeni njengoba ethi umbuso wezulu ususondele. And uyasho futhi ukuthi fonani iqala wona lo mbuso wezulu nokulunga kaNkulunkulu, bese ethi konke koza kusilandela. Konke ke lokho esikufunayo koza sekusilandela uma silahla zonke lezi zinto, njengoba ethi nje masiyilahle siyishiye lezi zinto lezi. Verse 11, now all these things happen to them as examples. Zenzeka kulezi zinto kubo ukuze kuthina zibe ama-examples, and they were written for our admonition upon whom the ends of the ages have come. Ngoba thina vele sesiphila kuzo lezo ikhathi impela ke zokugcina kubhalelwe thina ukuthi singenzi njengabo kodwa thina senza kangcono. Ake sifunde nje verse 12 bese siyavala. Therefore let him who thinks he stands take heed lest he fall. Lithi lelizwi leli futhi nomayo akabheke ukuthi ume kanjani ukuze angayitholewa.
Ibiza ke leyo ukuthi ke njengoba nje uwumduduzi umshumayela leli ivangeli ukhuthaza abazalwane ubatshela ngoJesu Kristu bheka ukuthi ume kanjani. Wonke umuntu oshumayela, wonke umuntu othi ngingumKristu, othi ngilandela uJesu Kristu, abheke ukuthi ume kanjani. Ungayitholi uwa. Ume kanjani, ubhalanse ngani, ubhalanse ngobani. Abaningi babhalanse ngezithombe. Abaningi babhalanse ngokuthwala. Abaningi babhalanse ngemithi. Abantu babhalanse ngazo zonke izinto ezihlukahlukene. Qaphela, weza kuJesu wasindiswa, along the way wahamba wama ngezinye izinto, awusamanga ngoJesu Kristu. Kubiza ukuthi ke manje umuntu makame ngoJesu yena yedwa ukuze ungeke uwe. Uphakamise yena futhi ungayiphakamisi wena. Phakamise yena yedwa enguNkulunkulu. Bengithi ngivala ngalo leli. Asivale ngo-13. No temptation has overtaken you except such as is common to men. Yabona konke ukulingwa esihamba sibhekane nakho. Bonke nje like akusiyinto entsha. Yinto eyenzakala kuwo wonke umuntu. Ukulingwa esihamba sibhekane nakho nobubunzima esihamba sibhekane nakho. But God is faithful. uNkulunkulu wethembekile, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. uNkulunkulu uthembekile ongeke akuvumele ukuthi ulingwe ngokungaphezulu kwamandla akho. Malithi lelizwi uNkulunkulu uthembekile, uyawazi amandla ethu. Ngeke avume silingwe ngokungaphezulu kwamandla ethu. Lithi ke but with the temptation will also make the way of escape. Okusho ukuthi kukho khona lokho obhekane nakho noma ngabe kunzima kanjani, uNkulunkulu uyibekile indlela yokuthi uescape. Okusho ukuthi uyibekile indlela yokuthi uphunyuke kulokho obhekane nakho, that you may be able to bear it. Manje wenzeleni uNkulunkulu konke lokho? Ukuthi noma ngabe yini esibhekane nayo sikwazi ukumelana nayo, ngoba yena uyazi ukuthi sodlula. Yinto le ubunzima lobu engakwazi ukuthi mina ngimelane nabo nomunye akwazi ukuthi amelane nabo, akusiyinto entsha. Bonke abantu bahamba bebhekane nobunzima obuthile, but sebiza ke manje ukuthi umuntu nomuntu akwazi ukuthi amethembe uNkulunkulu. Uma singake simethembe nje uNkulunkulu, siphelele kuye, sazi yena ngempela ukuthi unguNkulunkulu. Njengoba esho nje ethi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Lalela, sokwazi ukuthi singene kulombuso wezulu silokhu sila emhlabeni. Engane nabantwana bakwaIsrayeli wabakhipha eGibhithe ukuze beyokwazi ukuthi bangene eKhenani, belokhu bela emhlabeni and badle okuhle kwaseKhenani okwakubekwe uNkulunkulu la emhlabeni. Nathi khona okuhle uNkulunkulu asibekele khona ekumele sikudle la emhlabeni, siphinde futhi sokudla naye ingona phakade sesinayo. Masingazirobhike sibheke ngale kwethu nakuphela, as if la emhlabeni akukho singakuthola okuhle. Zikhona izinto uNkulunkulu asibekele zona eziningi ezinhle okufanele ukuthi siyithole. I-healing iphathi yakhona, i-prosperity, yonke nje inhlobo ye-prosperity iphathi yakhona. Noma ungamenshina noma ngabe yini, yonke into enhle uNkulunkulu usibekele yona ukuthi masiyithole. But ngoba sila emhlabeni so hamba sibhekane nobunzima, ama-challenges ayobe lokho ekhona ngoba sila emhlabeni. Yingakho ethi awekho ama-temptations asifikelayo angesiwona ama-temptations are-common to men. Kushuthi into ejwayelekile khona ebantwini. Uma sihlaselwa ngoba sikholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kulungile masihlaselwe yena, kodwa uyolenza icebo lokuthi sikwazi ukuphunyuka uma ngabe simethemba. Ngoba uma ngabe ngithi mina konke okuhle uNkulunkulu uyosipha silokhu sila emhlabeni, lokho akuchazi ukuthi ngeke sisabhekana nobunzima, kodwa kubiza ukuthi ubunzima bukhona. Singenzi-ke njengabantwana bakwa-Israyeli okwathi mabebhekana nobunzima benza zonke lezi zinto lezana, behambe bekhanda amathole bebuyela kuNkulunkulu babo, becomplaina, benza zonke lezi zinto, bephila impilo engekho yinhle nobufebe phakathi. Uthi thina-ke masiphile lobu bungcwele ukuze sokwazi ukuthi singene kulombuso wezulu. Asiphinde sihlangane ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu kwividiyo elandelayo. Amen.